Inda Benkulu. Ngamkhetha uNkulunkulu ophethe imphefumulo yethu sonke njengoba silapha. Ngidabukela ongekho enkonzweni enkulu kangaka kaJulayi. Inkonzo engaka sayigcina ePhakameni. Namhlanje ibuyile. Ibuye nobe engathandi ukuthi ibuye iyabuya. Nkosi ngicela ukudluza umkhuhlane kimi. Ingqondo yami Nkosi yenze ingabi nemikhuhlane. Iphile. Ngoma-ke ingqondo yabanomkhuhlane ngagijima phezu kwabona bonke laba bantu ingqondo iphethwe umkhuhlane. Nkosi yamaNazaretha siyakhonza kodwa inkinga enkulu asazi ukuthi ukhonzwa kanjani. Asazi siyazama kodwa sanoma sizama kahle yini ngoba sahleka ukuthandaza Nkosi. MaNazaretha ngomnye uJulayi ePhakameni kwakunendlu eyayiqeda ukwakhiwa yesipoli samakhosazana. Sawela phezu kwamakhosazana akha ubuhlalo amakhosazana phakathi onembo kwaphela nya wagijima waba namandla ogijima wafinyelela enkosini usanku udlala nezabefundisi baseNazaretha manje sitheleni onjengenzonyana wathi baba isipholi sesiwile sesiwele phezu kwamakhosazana. Inkosi yamaNazaretha yathatha iduku etafuleni yaligoqa yasilibamba yathula iduku yasithi ambani wakhiphe malikhiphe idumbu zabo. Yabona kususa ama-blocks phezu kwabantu isikhathi eside kabi leso. Saphuma idumbu sokuqala sabekwa lapha sithule sambozwa. Babambe sesibili yawuthatha umphefumulo Nkosi yamaNazaretha ithi nawo umphefumulo lezingane ngawuthatha wonke. Isasina ngoba ikhumbula ukuthi uthi ubaba ilanga umphefumulo lezingane ngiwuthathe wonke waba sesandleni sami. Anani ngizwa kahle. Ithi Nkosi yamaNazaretha kwangede kuvuka ingane bese ngivula isandla kancane umphefumulo wami bese nguthatha ngobuhle lapho bese siphaphama esidumbu. Kuvuka ovukayo khishwa bekwe athi uphumula ngithatha umphefumulo ngibuke sevukelwe ngithatha umphefumulo wakhe ngubeke lapha. Zavuka zonke akufanga nje yodwa. Amen. Namhlanje la kuNkulunkulu ophambi kwethu usikhombisile kuvela ezulwini. Amen. Izitha zonyazi ezingafuni iminisithi yakhiwe yonyazi yenyanga yezulu eyakhwa unyazi lwezulu
Zigile kuthange. Zagiya futhi kwayivuma. Ngathi ngiyafika abantu abambalwa. Ngafika laba ababizwa ngezilima. Ihlakaniphi zonke zingekho. Ngathi ngiyabuka bamba umuntu phambi kwami bamumba bathi bamkhipha bambeka ngaphezulu bathe bambeka nje waphaphama. Phambi kwami angikhulumi kwasuka sona xosa ugeke wakhaya umcaka ugeke. Kwaye ngaphuma yedwa nje ngathi awushemse bavusile. Wathi omunye usho kanjani ngathi mina ngangikhona ekuphakameni. Kona ngimfishana nginakekile. Kodwa ngangikhona ekuphakameni. Wathi abantu sekuvuka lonke akekho omunye ozobuya afe. Ushembe lisimkhonzayo hayi umuntu. Amen. Banaza ningamkhonza umprofeti. Ningamkhonza ngisho umuntu okwazi ukuthi athi yena yakwazi ukuthandaza. Munye osithandazelayo sonke unyazi. Amen. Amen. Usane ukudumisa indumo ezingekho phambi konyana ngoba umuntu oprofitayo akekho la endlini. Uthula hayilo. Kodwa umprofeti akekho la sihlezi noNkulunkulu. Amen. Amen. Sayidinga Nkosi ezokubonga. Awukazi uzwe emhlabeni kuthiwa khona abantu abambozwe inhlabathi baba u8. Wemakholo ngesikhulumeni kahle. Sikhulumeni kahle bafowethu. Umuntu ozizwa ukutakana indaba nonyazi akalokho esidaleni fishi. Ngoba usina yena konke ayazi akasiyeke thina esihlanyayo. Akani mangizwakala kahle. Siyeke thina esihlanyayo. Mawusile wena ake uhambe ushumaza la kamapara eBria. Ngoba inkinga yakho usile. Uhlakaniphele lo ongahlanganishelwa ogama lakhe unyazi. Amen. Imuphi uNkulunkulu emhlabeni osekwavusa abantu abawu8. 8 without udokotela. Thanginikeni bafowethu ngiyasimba ngiboni kahle. Ake ningisize. Imuphi lo uNkulunkulu onamandla angaka? Okwazi ukuvusa nje abantu abawu8 becindezelekile bambiwe. Wemakhona angikhuluma bambiwe. Undawo ekhanda izindle kuphakameni. Wahamba undawo emhlabeni inkosi kwaZulu. Kwabiwe inkosi yamaNazaretha ingane ayithunyiwe iyafika ngacacisa ukuthi thini kubaba. Ubaba obusha igama elithi inkosi ibusise. Yabuye ingane etshela abakandawonye ukuthi hayi ubani inkosi imbusise undawonye. Somngcwaba ngoSkothize yangena ingane yabuya yathi uthe ubaba inkosi kubusise. Baphuma abakandawonye benethemba. Kanti inkulumo yabo ayifikanga uNkulunkulu ibhidwe ingane endleleni. Yafika inkosi ePhakameni. Undawonye ungcwatshiwe insuku 3 engcwatshiwe. Undawonye. Ithe ifana inkosi yayibeka imithwalo yayo yathana ingibizeleni undawonye. Amaphoyisa angisiza ngibizela undawonye. Laguqe iphoyisa lalikhona baba. Undawonye akaseke emhlabeni baba. Ithi inkosi ushonephi?
kwakuhambile emhlabeni kwabikwa kuwe inkosi yathi asimbe kahle wabheka bezayo wabheka bezayo baba yathi oh kulungile yavuka kuseni ngo-3 uLwesithathu usuku ndawonde ngcwatshiwe uLwesine yesithi abanitshela umkandawonde ukuthi akapheke iphalishi usho inkosi ilanga abadala bayazi lo funa ondawonde bayamazi nami ngiyamazi nentombi ezaqindezana idle kuphakameni ezinye kade seyigugile ngabona omunye lapha eGibisila angimani umsekhona oyekhuluma khosho lwagogo anaphuma phansi kwendlu sipindezelwe yindlu safa ushembe saphuma lapho sitholela amadoda sagana sisemzini yethu kodwa etshela umkandawonde apheke iphalishi angalenzi libe likhuni libe lula umkandawonde akhipha inzilo ayijikijele emfuleni lapha kunomfulo wakho ayidikwe lapha ekuphakameni babo ekuphakameni kwanomfulo wakho ayidikwe ekuphakameni nendlela eyakwabheka bezayo iney'teshi zakhona kunesizibe ekuphakameni kwa iJudiya wonke lamagugu afihliwe asazi afihlelweni wawunedukwe lidikwe noma ukhobiswe nganani ubekwe phansi kuthandazwe ithi inkosi itshela umkandawonde akhumule lezi ngubo ayifake emfuleni idikwe aya abakhokheli masibanibani uthi ubaba khumula lezi ngubo wenze iphalishi belula wenze indawonde wathi unkosikazi undawonde ungcwatshiwe kodwa enze okusho ubaba ayisakhona-ke inkolo nethemba yangake bikho lenkolo esisibona namhlanje enokweyisana phakathi neyokugxeka uNkulunkulu esimkhonzayo ujike uphendula ukhangeze kuye kade umgxeka usuthe ubaba abantu abakatholakali la ekhaya utshela intatheli esiyazazi beyibizo ubani ubani onika intatheli ungena ilungelo lokungena kuleli bandla leli bandla linomnikazi walo ngamfana ushambe ekhanda leli bandla ayizange bekhona isigungu samadoda akho mhlangano wabakhona ushambe oyedwa lezi intatheli enilandana eniphakelayo nhlobona endlala lenibulalayo ubone isisu sakho singcono kuloshembe uzothina empethweni nentuthane yavuka inkosi yaManazethe yawela nabo abambalwa yagqoka amabhuzu abovu yathi ngifuna ngigomisa ithuna likandawonde yewe makolo ningagangathi muhle umuntu obuzayo uyabona into akwazi ukuhlambalaza ubaba kanje angisho lutho kodwa leyo balinye koqala ukuthandaza ukuthi shembe kodwa kuyena osuke libambe emgodini inyoka ifunwa ma uyifuna inyoka iyakuthola wena ungayitholi lo uyifuna ngidlondlo yakithi emhleni izokuthola wena ngeke uyithole ngoba ubhizi ufunana nendlondlo awuyazi ukuthi sidla imbuzi engaki indlondlo ukuthi ubona ukuthi indlondlo ibonala ngokudla imbuzi abantu kuqala bawela amadoda ambalwa ayafuna ethuneni nandawonde athi baba yilo leli wayesema ngasekhanda wasendawonde yini elilalele la uthama wahamba endawonde utshele baba
umvumelene nomuntu wakuthatha njengoba uhambile lezinto engaphelile uthi uyoqedela ubani mina wamkhata uNdawonde makhola uhlupha isono futhi kuhlupha nokuthi umuntu abe nemali bese bukele omunye phansi kanti ubukela igold phansi yena akalutho ukhona umuntu odaliwe lesonto nodalela izulu ukhona umuntu odaliwe lesonto nodalela noma akhola kangakanani uyolahleka ngethi zokugcina aye esihogweni akadalelwanga ukuya ezulwini kodwa odalelwe yinhlanhla noma kangakanani kodwa akanayo inhlanhla yasi ekoma kuza bovu kosemanazeli yasi likhakhela ithuna kandawo le yalithi bhaka endaweni vuka yalikhakhela ithuna kandawo le yalithi bhaka ngobhozo yathi indawo vuka ushemsa ngankulunkulu hamba uzoqashela ithuneni yaphinde kwasithathu yalithi bhaka endaweni vuka yasithi baba baphethe amafosholo kwaseTonaba yasithi mbanini sikhona ngalo shamba wena ngamboni wenza ngathi amboni kodwa umboni uyisitha kuye akufanele mangigotshiwe kufika umuntu efuna ushembe eza ngobutha ushemba khonjwe yimi kufanele ngime ngimbuze ukuthi uzothini ngathatha inkulumo ewafu ngise kubaba mambo ntuza kabi ngimphika ukuthi wena ebhado sanda kuphuma nje hamba ubuya kusasa esebuyile hayi ukuthi ngithi kumuntu ongazi ukuthi ongoshembe ozokuhlola ushembe bese ngithi nangu babulapha ya akwenziwa lokho la ekhaya inkolo entsha lesiyibona yokuphapha bemba bathi uma befika phezu kwezinti lezibekwa phezu komhambi yasithi Samanazeli beka lamafosholo eceleni tapani ngezandla lokho engikuboni lapha kuthanga batapha wakhwehlela uNdawonde phakathi ethuneni athi mkhipheni kahle bese jwayelwa inhlabathi mthikitheni induthane bayithithi induthane bamkhipha bambeka phezu kwethuni yasikuselungile mthatheni nimise kumngakhe afike umngakhe nimgeze nimphuze iphalishi bese eqaqekile nimlethe kimi wena ulanda uhulumeni wena silandela intatheli uthi abantu abafike bacindizele ibhilidi bawu-50 njengoba uphumekini wezebuhleni wafika ebuhleni awukakenzi lutho right uyahlambalaza khona ngimxelele isibusiso uNkulunkulu ngivuke lapha ngo3 ngithela amanzi thelela abantu yibulawa lamakaza ngilankinga khona uvuka dawu mase khona ishozi la ufika khona imali engitshela cash ngisiza yena ukuthi angene esontweni umfazi wakhe athola amanzi angene esontweni eclean wathi mase khona ishozi la ikhona imali ngathi mntana oyazi ngiyabonga ngangiqhubeka ngangithela amanzi abamazi uNdawonde wayenesibazi ngapha wayeseqala ukuzwayitha uthane ithi inkosi Samanazeli Ndawonde uphawu akusona isibazi uphawu lokuthi uvuka kwabafile ngikulandela izinto ngakulethe emhlabeni akulethe imphuzo ongakhela izindlu
Ziyahluphake lezi ngane ezifundile. Sisithi masixoxa indaba endala bese zithi idatha. Angilazi idatha mthini. Kodwa sesikhumbuza zona ukuthi ubuNazareth ebusukapo ubheke ngathi. Lokho asiwa ngo-1910 awukwazi ube ngaka uJuly. Awukho wakwangaka. Namhlanje u-2021, 26 sibona inumbu. Ithi inkosi ilanga hlalani kahle ehlalweni. Bayeza baningi abezayo. Bazafika banisuse. Namhlanje umuntu ukhetha inkosi lapha ya. Simhalaliseka awu. Amkhumbula ushembe lomuntu emndeni nakuyo imkhumbulile. Kodwa lephikelela khona ufuna ukubona ubani lo enhlokohlela kulabo bantu bese qonda kena kuthi ngibona sengifikile. Mina la ngisuka khona bengiphethe. Angikwazi ukuphatha. Uyingozi umuntu ongaphatheki. Kodwa bethanda ukuphatha. Khona bagqoka uNazareth nje umshumayeli abangakazi babe ngabashumayeli beza udumo lokuthi umshumayeli ubonakala ngomgqomo omnyama unomgqomo omnyama mokuthi umbuzo ukuthi igulu ukuliphatheni akubuza ukuthi yini igulu. uDawudi zohamba emhlabeni emva kweminyaka eminingi ephila akhisha ushembe ethuneni hayi phezu kwethuna wamkhiphe ekujuleni kwethuna phansi. Namhlanje uthini hlambalazi baba akasikeleni emhlanganweni ubunqoba afuna incwadi kaJuly. Funda ngoba incwadi kaJuly awefuni ngoba abantu abazi ukuthi bakuphi ngoJuly kwezwane ngoJuly yini engenziwa ngoJuly kuhlalwa kanjani bayahamba nje abantu bakwi-tourist khona intombi ezihambelayo nje engaphethwe ongeke uyibone ngisho emgidini kodwa la ebhekeni ifaka isikhathi esiyelo ekuseni emini ifake esinye ntambama ifake esinye izogcina iphela khona la emgwaqweni ithayi aliphelele endlini iphelele emgwaqweni. Funda ngoba bafumana kubhaliwe safumana kubhaliwe singabalandeli onyasi emthethweni uJehova yala ngawo uMose emthethweni kaphombela isimo samaphondo kuze hlabesini emantshebeni ukuba yakho abantwana bakwaIsrayeli abantwana bakaZulu amampondo amavenda amashangana bayohlala emadokodweni ngesikhathi somhlangano wenyanga yesikhombisa. Awuphinde lapho bayohlala emadokodweni ngesikhathi somhlangano wenyanga yesikhombisa. uhleli kuphi wena uhleli esitezi unyazi kuphela uhlala esitezi. Ngiyabonga baba ngiyabonga ake sithathe la ake sibambe la khona ngifuna sibambe khona ngoba njengenyazi lezulu asizenzi abantu esiphila nabo namhlanje bayithanda ukwehlula imali bakhetha ukudayisa ngawe ngoba inhloso kuyimali. Ake sibambe la ivesi lesibili ingoma yamashumi ayishagalolunye nesithupha kodwa ake sibambe ivesi lesibili kuphela. Uphethe umgutana ngithanda bamude awufinde ngoba ufunde bafumana kubhaliwe emthethweni uJehova yala ngawo uMose uJehova uphombela yale ngawo amaNazaretha ukuba yebo abantwana bakwaIsrayeli yes
bahlale emadokodweni uhlezi kuliphi wena noma uhamba nje awazi ubhekephi ngesikhathi somhlangano umhlangano sikuwona wenyanga esikhombisa kwenyanga esikhombisa Amen. amen uma sisemadokodweni semhlanganweni kwenzeka njani igawu zigcwale kodwa mangene ezweni abantu bavelilesi kubaleke ezweni kubaleke ngisabefundisi kubaleka abavangeli kanti isidlo sikaba mama sidlo isidlo sikashe umzimba kaShembe uzoqina ekukholweni awuzowela kuleli qembu okwashuma inkosi yamaNazaretha yathi uhafu ethempeli angithandi uhafu uyangithanda ngoba uyabona awubambe ivesi yesibili khuluma wena Nkosi yami khuluma awena nelizwi ngiyacabanga akekho ngasiphethe ihlabelelo 96 verse 2 awuzibuke wena lapho uthi lo nkulumo eqoqa lapho ngakuphi wena khuluma wena nabaziyo musani banembono kuleli bandla musani indaba ila ekuthenini ngesikhathi kusuka uNkulunkulu wavula ngene emotweni wenza umlingo wakhe yedwa wangahamba namuntu wangaphelezela umuntu wasaba imoto ashude hamba nayo manje bale bhukuza abantu bekhala nami zafika inyembezi uthi hawu ihlazo elingaka uvula umkhulu kangaka asona umgodi ngizongena nami
wathi bangake sebephumile bashoniswe phi safendula sakuphendula wangena endlini wavala bafike labantu bakho basesikhogweni awubabizile ekhona uNkulunkulu kwazi ukubiza umuntu ongayena uNkulunkulu uyabona ingqondo yakhe mfishane kangakanani ngoba njengoba ngikhuluma nje ngesi lo 20 no 50 okubabalile abasekho sekuno zero akusekho sekuzero wasubali hope labantu sekuphuma ngisemsakazweni kuthela kwashembe emhleni sekubhujiwe kubhubhe bani abasinike laba abathi kubhujiwe ngakho umuntu obhubha la sinoNkulunkulu unyazi amen ubona ungena nje ingoba wazi ukusemhlanganweni kaJulayi uhleza ubivani uyageza inkosi zomuntu ngala nawe uyageza ngala idodo lakho lakhelene inkosi zomuntu asimazi wakho unkosikazi asazi isidawu sakho kodwa nawe lothenda amahlatsana asimazi umkhongo wakho ukuthi ubani nebhasi sasigibele siye kwenakho yokehla kasilazi nebhasi lomshado wakho ungena umshado kini asiwazi kodwa la esontweni unumber 1 ekukhulumeni unumber 1 ekuhlabalezeni igama lonyaka afunda incwadi nube funda incwadi afunda incwadi ethi wabandlalela utshani uzibona shembu uNkulunkulu zokunambululela lento ohleli phezu kwayo wabandlalela utshani funda ngobe ukukholwa kwethu la Nazareth John 6 verse 10 nasi ifundeka kanje okay vulani ipayi bafana vulani ipayi uJesu wathi bahlalisene abantu wabukhona utshani obuningi kuleyo ndawo abantu bahlala phansi ukuma kwabo kwaba kuyizinkulungwane ezisihlanu amen awuphinde ngubini ufunda uJahini umhlangano uphakathi sesizibenzi phakathi nendawo verse 10 akukude emuva kude phambili akekho wazi lokusekunyazi uNkulunkulu uyazi ukuthi ngeke sishintshe funda uJesu wathi ushende wathi bahlalisene phansi abantu ngasonto abantu beminyenyawo bethi uKristu inkosi beqamba abantu ushembe hlala phansi kwakukhona utshani obuningi wena ohleze emumva abokutshana bulohle khona uyambo mvume pheshetu uNkulunkulu mabukhona vuma unyazi luthixo mabukhona uthanda ohleze khona vuma kubeka abantu bahlala phansi bonke njengamakhosazana nensizwa nobaba nogogo bahlezi kuphi phansi akekho ohlezi kuphi ebhenchini akulona isonto lamabhenchi le uqedile
Amen. Memdluli funda la. Umothabela memdluli funda la. Abantu abazi losigaba ngesabatha mntwana. Abantu abazozwana ngesabatha. Abantu abavuka ekuseni bageza umzimba ngesabatha. Abantu abavuka ngesabatha bahamba baye empompini bayokha amanzi, akakhiwa amanzi ngesabatha. Liphi ipipe la umdluli la? Sange ngivakele nomfundisi iwele lami. Mbongiseni. Funda mdluli. Abantu abangayenzi emzini oyise khona uzokuthi iphatha hambe nalo khona uzoba nenhlanhla angahlabikade wafa iphatha kahle emzini kaNkulunkulu. Funda mdluli. Ukulungiselela isabatha Ulungisile wena akuphelele inhlamvu yelanga isekhona ngolosihlanu. ya Ukushona kwelanga umlilo ucishwe. Ukushona kwenhlamvu yelanga. Ukuhlambulukela isabatha kusukela emzimbeni ugezwe ngamanzi. Nasekugqokeni ihembe elimhlophe nengubo yesabatha emhlophe. Umnazaretha imkhono ikhawule esihlakaleni, ubude ukhawule emaqakaleni. hayi sibhingi ngesabatha. Phinda lapho mdlula abantu abegqoka isibhingi sebabe bedumisela uNkulunkulu ifake ibhingi awazi wenze njani lezi ibhingi esontweni. Funda lapho mdluli. Umnazaretha imkhono ayikhawule esihlakaleni, Nakha ubude ukhawule emaqakaleni. yabo qhubeka. Umuntu akavunyelwe emthethweni ukugeza umzimba nekhanda ngosuku lwesabatha. Ningathi udushozi. Akenishozi. Aswathi umzimba ogezwa ngesabatha. Umzimba uNazaretha uvezwa ngesabatha. INazaretha kaqimbi ngesabatha. Abanjani ababageza ngesabatha? Baphendwe kubi, bakhetha bokushembe. Funda mdluli. Akufuneki umuntu adle into eshisayo ephekwe ngosuku lwesabatha. Bamba mdluli. Njengoba wena lapha kamfowenu kushoniwe. Usuye khona. Bazofika balapha baponta sesikumanye bakugabhudla wakho bafaka ikeleni bafaka defreeze nenze lokho ngesabatha iqede uzothi uphuma lapho ulambile. Hey mfowethu siyakwazi intakasibani bani ukuthi wena ushemba abantu ushembe akushemba mfowethu uyiqinisa abatha wena mfowethu idla besibeke ngokubuza ingqondo kahle bapheka ibhodo lakho wedwa. Abonani ukudla ama leftover. Udla insalela ngesabatha kuyiNazaretha uyihutula phansi ungakuphi uNkulunkulu kuwe. Makwazi ukuhlisa idumbu ngesabatha usifake enhlabathini uthinta umuntu omfaka enhlabathini ngesabatha. Ingcwabelana ngesabatha bafowethu. Kwenze njani ngempela? Yasiphisa uNkulunkulu. Kuyabuswa kamfowenu usutshela ushumayeli ngelisheshisa inkonzo ngiyahamba kababa omncane uhlathiwe kamfowenu uhlathiwe ujakulodla ugiye ngesabatha esibayeni ubulala umsebenzi wakini. Qhubeka mdluli. Ukudla okuphekelwe isabatha akufudunyezwa. Leyo omeya wakhe ayidumi ntambama ufudumeza ukudla okunengilosi yesabatha. Kudliwa kunjalo noma sekudlula isabatha. Nakho iwomota. Ningasebenzi namunye umsebenzi ngosuku lwesabatha. Yasiya. Ningabasi umlilo ezindlini zenu ngosuku lwesabatha. Yeah. Kepha gcinani isabatha lube ingcwele. Njengoba wona uqashe izitsha lezi eziqashisayo zangakini ezingenalo isabatha nesonto nesifo nokwenama ziyaqashisa phakathi kwebhizinisi nangesabatha kade iphekele laba akade benomcimbi kusasa zothatha uwe izofika nazo imoto wenze njani. Wadlisela ithena kade ibhayile ngomlilo ngesabatha uthi asithini. Qhubeka mdluli. Kepha gcinani usuku lwesabatha lube ingcwele. Yebo. Njengokuyala oyihlobeni. Yasiya. Kodwa balalelanga
yabo ke ngakho uJehova walibusisa usuku lwesikhombisa walwenza lwaba ingcwele ningasebenzi namunye umsebenzi ngalo usile umthetho kaJehova awumvumeli umuntu kuba akhiphe imali esikhwameni sakhe ngosuku lwesabatha ukuthenga ngayo nokukhokhela omunye umuntu isikweletu akudluli isabatha kuqala andu uthenge ngayo okuthandayo lowo umthetho opheleleyo yabonga mfowethu ngiyabonga ukuthi lapha abamfowethu ukulakubusisa khona indawo ebhalwe la 149 noba la ayivule sengiyayeka ukukhuluma mpetho ngikuthanda kodwa bona uyazi luNkulunkulu yasho nakathala manazarene yini edala abantu bakaphoqobala egcekeni uNkulunkulu ekhipha uNkulunkulu bakhe wakhipha amangwevu wehlula uhulumeni yasho nakathalami hawu ithi mbezo ayitha ivusekane uNkulunkulu ekhipha ehlabathini uhluleka ukuhlanya nokuhlanyiswa yilokho wamutshela abantu nongamthandi yozamthanda nongamboni yozambona hawu khona indaba la 149 verse 2 ehlakanelweni samaNazaretha ithi maNazaretha bani munye nizothandwa nguJehova ningahlali nehlukane nizolahlwa nguJehova njengoba ngithanda nje ngazi ngenzeni kuwena uJehova uyakubona thandanani nibe munye nizothanda uJehova noma uzwe inhliziyo yakho ivokomele ayivumi ukungithanda kodwa zama ukuthi umoyizele mina akangisena ngijamazinyo kodwa ngiyayihlekela nje kodwa ngifuna ungisukele kanti ke banjalo abahleli kweliphakade benamisana ngokwanele imizuzu nesikhathi maNazaretha ibanini munye nizothandwa uJehova kwani abashumela abagada amadokotela singamakholwa iphelele inkolo ubeka into yakho emgwaqweni uzubuya uyifice isemgwaqweni iphelele blonkolo abashumeli bahlupheka kangaka wathola abashumeli bakhuluma nenkosikazi yami engazange ngitshelele ukuthi ekhaya ukuthi izakudulayo uNkulunkulu akasize kunemoya khona la evunguza la ngaphandle edunga abantu uze umuntu uthi uyisangoma namhlanje usafile eNazaretha namhlanje ushoza isangoma ngesonto ezayo ushoza umfundisi uzophepha kanjani ubungcwele thina esuka nane ekuphambili bafowethu uyahlangana nobungcwele nale moya engishoyo akona le moya izogcina ikutshela ukuthi hambe uyongcwaba ngesabatha ikamfowenu hambe uyodla kamfowenu iyisabatha uhambe uyodla ngoba utshela umoya awutshela uNkulunkulu munye uNkulunkulu okhona emhlabeni khona ihlabelele sithi amandiki namandawo ukufa kwabezizwe kwakusho uShembe akashonga uShembe ukuthi amandiki namandawo ukuphila kwabezizwe akashongo njalo bafowethu bazali asinake ingane umsukuzala ingane wayinani umsukuzala ingane wayinani ingane ihlupheka izibuke ukhona wena wahamba usombuso wezwa ibunu ziphezulu uhambela phezulu wakholotela umkhonyana esengenamali futhi aphelele moya esotweni ukuthi umkhonyana waphelele umsebenzi usaliwe kodwa bekulobole wakhetha abaningi wageza kuhlambulula wangcwele awusangifuni ngoba wasenamali
inkosi kusabezini. Indabenkulu.
Linda Benkulu.